Lasho lagamanxa ihora lesithathu ezindabeni zeqembu lomkhonto wesizwe nesifundela umkhushinazi esihamba phambili sanibonani. Selokhu liqhubeke njalo iqembu lomkhonto wesizwe nokujijela ngomkhonto njengoba ke liphinde laqhubeka lagila izimanga izolo endaweni yasemandeni ngaphansi ku-ward 18 njengoba ke bekade kunokhetho lokuchibiyela phecelezi by election. Belilikhulu kakhulu isasasa ngaphansi kole ndawo njengoba ke abavoti bebephume ngokuningi ukuzokweseka amaqembu abo nobekubalwa iqembu le-EFF, iqembu le-MK, iqembu leNkatha kanjalo-ke nabakwagogo phecelezi ANC. Ngokuqhubeka kosuku kubonakele ukuthi umncintiswano uthanda ukuba mandla phakathi kweqembu leNkatha neqembu le-MK. Kwale-ke kwasho ukuthi-ke umkhonto uphethwe uhlanya ujijelwe ngamandla ubhajwa enxebeni zakhala ngaphansi kwebhasi indlovu yekhala emuka i-MKP ne-Ward 18. Bathi ke ogogo jikijela mkhonto jikijela. Khona manjalo kubonakala amalungu eqembu lomkhonto wesizwe ephethe ibhokisi elibhalwe ukuthi rest in peace Khongolose behuba ingoma be Lasho lagamanxa ihora lesithathu ezindabeni zeqembu lomkhonto wesizwe nesifundela umkhushinazi esihamba phambili sanibonani. Selokhu liqhubeke njalo iqembu lomkhonto wesizwe nokujijela ngomkhonto njengoba ke liphinde laqhubeka lagila izimanga izolo endaweni yasemandeni ngaphansi ku-ward 18 njengoba ke bekade kunokhetho lokuchibiyela phecelezi by election. Belilikhulu kakhulu isasasa ngaphansi kole ndawo njengoba ke abavoti bebephume ngokuningi ukuzokweseka amaqembu abo nobekubalwa iqembu le-EFF, iqembu le-MK, iqembu leNkatha kanjalo-ke nabakwagogo phecelezi ANC. Ngokuqhubeka kosuku kubonakele ukuthi umncintiswano uthanda ukuba mandla phakathi kweqembu leNkatha neqembu le-MK. Kwale-ke kwasho ukuthi-ke umkhonto uphethwe uhlanya ujijelwe ngamandla ubhajwa enxebeni zakhala ngaphansi kwebhasi indlovu yekhala emuka i-MKP ne-Ward 18. Bathi ke ogogo jikijela mkhonto jikijela. Khona manjalo kubonakala amalungu eqembu lomkhonto wesizwe ephethe ibhokisi elibhalwe ukuthi rest in peace Khongolose behuba ingoma bethi sesiyobonana emathuneni. Hamba kahle Khongolose, uyibekile induku ebandla, wasimbela amathuna singashongo.